Hey, wena mfana. Dlula la, dlula la, hosa. Ya mfana wami, Yebo, unjani? ngiyaphila. Awusho uba igama lakho. Usluda boy. Oh, Sluta boy. Eh, ngiyazi ingane ithi uSluta boy ngazi usawuthi no okay. Awusho. Womaphi isibongo? Wasekhaya. Wakini. Ngibuza isibongo sakhe. Oh, okay. Yeka ubani ubaba wakho? Ubaba. Ubaba. Oh, lengane shuthi ngaba ilazi igama lababa wakho. Awusho, uba uma wakho. Uma. Ha, Jesu. Shuthi lengane phela izazi isibongo sayo. Into engizoyithini ke le? Wena ubani? Hawu, mina mfana wami, yazi ubuza isincado sakule ndawo. Yes. Mina ngilo muntu oshayayo kule ndawo, mina wegcinga abafana ngenqindi isikhulu. Yabo nje osinqama, hawu, bayazi mina ngangibakhahle. Ngiyakutshela mfana wami, manje. Hayi. Okay, mfana wami, okay. Oh, le ndoda ihlala la ngizoyibamba. Yabona nje na, kade ngitshela okunye komfana la emnyango ukuthi hawu mina ngey'khathi zami ngangishaya nosinqama bayazi yabo. Yamazi kodwa yena ukumtshela. Hayi akumazi kodwa phela mengimtshela kudala vele ngangisithela ngisibhakela. Ekugcineni ungapheli ngenyembezi. Hawu ngakhala bani mina oshayayo la endaweni. Ya, uphike lo muntu ukuthi uthi wangishaya. No. Hawu, mfana wami usasho ukuthi kanti ubaba wakho uyena usinqamu lo hayi hayi sinqamu bengingaqondile. Cha kabi yami hawu. Sesase siqhathwe izingane lezi hawu. Awu, sengiyinkabi yakho manje. Angithi wena utshela wonke umphakathi, wonke umphakathi, wonke umphakathi ukuthi umuntu wamshaya usakhula, wawushaya mina. Hayi ndoda hayi, akube njalo ke. Hawu sinqamu. Angithi ngitshele wonke umphakathi mina wangishaya. Sinqamu kodwa sesase siqhathwe izingane sinqamu. Utshele wonke umphakathi ukuthi wena umuntu wamshaya emphakathini washaya. Mina ngitshela kumphathi ngitshela ingane eyodwa ingane. Awu baba usuyamsaba manje wena okade uyokwazisa kanje ukuthi uyashaya. Angimsaba angimsabi. Shaya baba shaya. Shaya. Usho kanje mntanami ushaya. Shaya. Shaya. Woza, woza. Woza. Hayi, hayi, sibe serious, sibe serious. Woza, woza. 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 Hey, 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 bizana baka-RAF. Eh? Bizana baka-Road Accident Fund. Hawu ngobani? Njengoba ngishayiswe i-truck nje la, ngifuna ukuzoclaim iy'mali zami. Yeyi wena awushayiswa nge-truck la sifele sasinqame siqulekisela. Hayi, ngey'mali zami ey'ngako, ukuthi ungizumile. Siyabonga ukuthi nibuyele video. Sacela ni like, subscribe, comment.